Bafowethu, ubuntu mabande ebantwini, umalume wabashana lo. Bafowethu, ngine campaign enginayo encane ewu back to school campaign, lapho khona engifisa ukusiza izingane zangala emaplazini. Kunezinye izikole ezithi azibe u4 lapho khona engibonile ukuthi izingane zakhona azinazo izicathulo, zigqoka amaphaca ezikoleni. And futhi nanoma ngabe kuthiwa uJanuary, uyabona, ubona ingane ihamba ngophaca esikoleni kuJanuary, hayi ngobani, ngoba akukho khona vele. Uma la ekhaya sithola imadlana encane lesiyitholayo, sithenga ukudla, bathenga ukudla, so manje vele imali yokuthi sigqokise iy'ngane iy'cathulo ayikho. So ingakho ngibe sengadecide ukuthi bafethu ngingenze le campaign encane. So bengisacela ukuthi loyo okhonayo ukuthi angilekelele kule campaign. Iqala nje manje, izophela ngoJanuary. Sizohamba bese simixa ley'cathulo, ukuthi uma lapho ekhaya unaso isicathulo salezi iy'ngane ey'ncane, uma ubona ukuthi hayi, sisese-right, kodwa ingane yakho ayisasigqoki noma ayisasisebenzisi, kodwa sisengagqokeka, besisacela ukuthi usiphe sona. Siyacela nje bafethu, nalabo abakhonayo ukuthi uma shuthi amandla unawo ukuthi asithengele isicathulo ephepho, asithengele labo size abancane. Ngiyacela bafethu kakhulu, ngoba ama-primary lawo engifuna ukuwahambela ngoJanuary. Ngiyayicelela bafethu kakhulu. Ngiyacela ke bafethu ukuthi ningelekelele. Bakhona beke bangilekelela naphambilini, obaba uMfekaye, u1 million pairs of school shoes, icampaign yakhe yake yangiphosa isandla, fana neGula Foundation yake yaphosa isandla, neMbopha Guest House yake yaphosa isandla, nabanye nabanye, ngeke ngikwazi ukuthi nginibale nonke. Kodwa bengicela ukuthi this time niphinde ningelekelele. Uma shuthi mhlawumbe usekudeni, awukho Phongolo, kodwa uyafuna mhlawumbe ukufaka, ungafaka ephepho. Inamba yasephepho esiyisebenzisayo ngizoyibhala, kodwa futhi la eyithi ke ile ethi ke 6, oh, ithi 5694, ithi 5694. Inamba yami yocingo u062 50 700 31. Bese kuzobe ukuthi ke mase sesiqoqile zonke, bese kuzobe sesihlela usuku esizoyihambisa ngalo khona lapha. Ya, nanoma ngawubani ke ofisayo ukuthi abe khona uma sesihambisa, wamukelekile ukuthi abe khona. Ngiyacela bafethu ukuthi ningelekelele kulokho. Inkosi nibusise, ngiyabonga kakhulu.